Ngike ngabuka lapha enye video kunomunye lapha obekhuluma ethi ngisho inkanyamba iyakhothama kuShembe. Le video ke ngizibile nje ngesikhathi ngiyibona. Kodwa khona abagcina sebengisendela yona ku-inbox bethi angiyibuke le video lena. Njengomuntu ke owakuveza ukuthi uyiNazaretha akholelwa kakhulu kuShembe. Ngizoke ngithi ake ngiphawule nje ngoba ngiyabona ukuthi sengize ngafakwa kuyona. Bafethu kunento ekufanele niyiqonde ngalento yemoya nalento yoNkulunkulu. ONkulunkulu bayimele. ONkulunkulu abahlangani. Ayikho into engahlanganisa inkanyamba noShembe ngoba inkanyamba imele nje yona ngesingayo. Futhi oNkulunkulu abantu abakhulu nje bafowethu abalwi. Kumele nikwazi lokho ukuthi abantu abakhulu abalwi. Ungacabangi ukuthi wena ungaqhatha uNkulunkulu nenkanyamba uthi bazolwa noma ucathi ungaqhatha uShembe nenkanyamba uthi bazolwa. Ngeke kuze kwenzeke lokho ngoba laba bantu labo bayimele. Uma sithina sithi sikhuleka kuNkulunkulu uNkulunkulu amandla anawo awukuthi esize thina kuphela. Uma suke sibiza umoya ongcwele umoya kaShembe umoya ukuthi usize kuthina kuphela lowo moya loyo. Awungeni ekuthini kunenkanyamba zonke lezo zinto lezo. Inkanyamba mawukuthi iyadlula njengamanje iye endaweni ethile mayidlula nje kuphephuka izindlu kuyaziwa ukuthi kuye kuphephuka izindlu kuphephuka iy'nkethe yabona futhi akukho ukuthi ukuze kungenzeki lokho wena uzothandaza bese kuyavimbeka kungenzeki lutho kuyokwenzeka nje ngisho ungathandaza ngoba ukuhamba kwenkanyamba misuka ngapha iwele yangale akuhlangene nendaba kaShembe uShembe uyimele uShembe ula ahleli khona akangeni endabeni yezinkanyamba nazo zonke izibhicongo nje esuke zenziwa inkanyamba so ngiyafisa ukuthi ngathi lento singangayihlanganisa futhi ngathi lento singangayiqhathanisa ngoba kunemoya nje bafowethu eyimele uthola ukuthi lo moya lo uyimele nalo moya uyimele ayihlangani le moya futhi ayilwi futhi ayikho indlela ukuthi wena uzoyiqhatha uthi ufuna ukuthi ilwe ukuze ubone ukuthi imuphi umoya omkhulu noma imuphi umoya ongahlula omunye into engekho leyo bafowethu nikuphume nje kulowo mqondo loyo into nje engekho leyo.